abanye phela manje abanomona siyabashiya abantu abanomona phela njalo bayaringa wozala ngiyithelele something uthi ungena phakathi ubucabanga something zona namamitha phela ngihambi kilometer cash kontana phela ngifuna uwanamotana phela ngiyibhista ungibiza ujadini ebathini kanjani ngithi nice ingozi kwafika umzeke RSA phela nayighost ngiyayidedela le namba ngumgresi ngiyayishukumisa ngale namba kusababhizi ushayele namba bese dume all over yabona bakhathele phela thengisuke suke yamashana phela ngibiza uJD awungibiza uJD ebasikena kash soba sikena kash soba sikena kash